Bengi-frustrated kakhulu. Bengimdinga umuntu ozothi vuka sithothobala, uphelile lo mshado. Ziningi lezinyanga indoda engabuyi. Kodwa enhlizweni yami benginalolo themba ukuthi ubaba sekudlula iminyaka eminingi sindawonye kusukela sisasesikoleni akuzange kwashaya ukhisimuzi sachitha ukhisimuzi si-apart. Hayi wafika kukhisimuzi dololo ubaba ukufika. Nanti nexesha belingamile belihamba u21 days usuyohlangana. Yazi ngake ngathi inkosi ziphendula ziveze baba awenza umnyakazo ukuthi mhlambe kushintshe izinto ngihlala emzini wami umuzi wami ngiyawufuna Nkosi sekuhambe konke indoda ihambile sekuzohamba nomuzi manje. Hayi abantwana bami bengiduduza bathi thina sisasekhona siyakuthanda sisonke somndeni thina sisoze sakulahla. Hayi insuku zasondela iclock belithika belingamile. Kwacaca manje ke sekumele ngisukume ngenza umnyakazo ngoba umashihe phela akakhokheli and ayikho into ezoshintsha ngoba indla ayikhokhelwanga. Sekumele ngenza umnyakazo ngiyibona ukuthi ngizohlala kuphi. Mengithi ngiyacalculate amasente enginawo mancane angeke ngikwazi ukuthi ngihambe ngiyorenta mhlawumbe iroom ngizodlala oma stand labelo kubemela ukuthi bangithuka everyday bangistraightenishe ngokuthi angiphume eroomini labo. Ngabona ukuthi vele stress hayi angesingiyeke. Ngadecide ukuthi angeke ngihambe ngiyozehlisa ke manje kumalume. Lo esasihlala naye umalume kaMashego angeke ngiyozehlisa ke ngicela ukuthi ngicela ukuhlala insukwana nje amavikani inyangana ngize ngibone ukuthi indaba yami ngilungisa kanjani. Hayike lapho vele inkampani ke yokuzodla umuzi eyafika yathi galakaqa. Kodwa yangifica nami sengipakishile sengilayishile izinto zami ezinye sengingafuni ukuthi phela baze bathathe kwazinto zami Nkosi yami. Lapho on the other side uAnna Maria ubhizu lelesifubeni sendoda yami uyayithuthuzela uyithembisa izulu nomhlaba waze wamtshela uMashiho athi wena ngizokufaka iring. uMashiho wathwala izandla ekhanda wathi yazi ngiyamqala umuntu osifazana obrave njengawe otshela mina ukuthi uzongishada. Usually most of the times kumele kube wena oyisofnishelayo uyincengele emfazini hayi but ngisemathandweni Anna Maria kusho indoda yami itshela uAnna Maria. Lapho mina on the other side ngibhizi ngiyathuthuzela nemthwalo ngizama ukufaka nevene engiyitholile incane ngiyabeka ngiyabhakisha kuyaqathaka lokhu ziningi nezinto nazi nezingane ngizama ukubamba izingane uthi ngaqathaka evenini ngoba istruggle somfazi siyophela nini uyohlupheka kuze kube nini umfazi bekushubile inyembezi beyiconza bezehlika kodwa ngizama ukuyihide ngenzela ukuthi izingane zami lobhlungu engidlula kubona kungaze kuyiaffect nazo. Bakwethu angeke ngiqamba amanga ngiyazi ukuthi ku professional ukuthi mhlambe ngabe ngahamba ngaya kumalume ngayocela indawo yokuhlala kuqala kodwa umalume nani niyamazi ukuthi nje ushintsha amagiya manje umfica ugiya number 3 nini umthola ugiya number 5 uyahubuluza uyashoboloza umuntu ongekumqonde nje ingqondo yakhe yashintsha anytime. Ngangisaba ukuthi ngizomcela mhlawumbe afika avume ngelanga sengithi ngiyafika nemthwalo afika ngixoshe ngavela nengangamcela ngafika nje sengena choice vele naye engenayo enye choice ngamtshela umalume akukho le ngizoya khona ngafice kufika nemthwalo yami inyinyitheka ibhagi ngithi malume akukho le ngizoya khona anginayo indawo yokuhlala uMashehe uhambile waye emsebenzini akaphindanga wabuya solo kwahamba ngoAugust njengoba manje nje sesiya kuJanuary kunyaka olandelayo lapho beko December kodwa bese ngakahlukanisa unyaka bese sohlukanisa unyaka. Hayibo wangithusa kumalume wangamukela ngezandla ezimhlophe wangizwela ubuhlungu umalume waze wakhala wathi ingane yadadewabo yenza kanjani into enje ilahla abantwana bayo nomfazi omuhle kanje. Hayi umalume mengifica umalume useyahlala yedwa umalume ngiyambuza ukuthi umalume uhlala wedwa kanjani. Angitshela ukuthi izinto empilweni yakhe zike zashuba njengoba nje weye kumsebenzi imali yasemsebenzini wakhe iyathatha isikhathi eside ukuthi iphume. Iyathatha nje isikhathi eside kakhulu ukuthi iphume bese hlupheke sehlanganisa lokhu nalokhu umfazi wakhe waze wamlahla wabuyela eMathekwini ngoba vele kwakumfazi amthola eMathekwini. Hawu kwababhlungu ukuzwa lokho ngamtshela ukuthi umalume awukho wedwa ke nami nje sikusame WhatsApp group nami ziyangibuyela ziyamporoma nami uMashehe okudala ngagcina ukumbona akasabambi ngisho nokubamba ifoni yami isikhala esigxobeni.
Hayi-ke umalume ke angibuza ukuthi manje ufuna ukwenze njani mshana. Ngimtshela ukuthi mina malume ngicabanga ukuthi angeke ngihambe ngoJanuary ngoba phela ngikhuluma nje isikhwama sami simhlophe qwa akunamali akunasenti. Izingane izofuna iuniform esikoleni ngoJanuary. Ngicabanga ukuthi angeke ngihambe ngiyomfuna uMashego ukuthi ungakuphi uMashego. Hayi umalume supporteka athi hey ungahamba uyomfuna mshana wasemzini. Ayike ngihambe ke sengithoyile ibusiso zamalume ukuthi hambe ngomfuna uMashego. Ngihamba uMashego ngimfuna uMashego mengifika ngisho kuvaliwe ama-office uDisemba. Ngiyazi ukuthi uhlala usebenzela kuphi nendawo. Mengifika emaroomini akhe le wehlala khona. Kunomuntu ongidirectile ukuthi uhlala kulama room. Mengifika kulama room kuthiwa hayibo uma stand angitshela ukuthi uMashego la ukhokha irent kuphela kezi. Hayi-ke manje ngibancenga abantu singicela ngitshengisa le room la hlala kulona. Angazi nami engofike ngenzeni mhlawumbe lo mfazi weyofika ngibangela idrama ngisho semzini wakhe la. Kodwa nami angazi ngangimfuna uMashego akekho umuntu owavuma ukungitshengisa ukuthi uhlala kephi namuphi umfazi. Ngangihambe ngibuza abantu ngalesithombe kwaze kwashona ilanga. Ngingena ngisho nemali yokugibela ukuthi ngibuyele emuva. Kwashona ilanga ngitsho ngizomthola uMashego anginezi imali yokugoduka ngibuyele emuva ngibuyele naye emuva kanti dololo uMashego ngiyamtshela Mashego ngikhona la endaweni yakho sengimfonela ngamanye amanamba manje ngithenga amanye ama-sim card ukuthi ngikhulume noMashego. uMashego wavelane wezizwi lami uvelane angabe sayibamba lo namba ngithenge enye i-sim card ngase ngithengile imfumba yama-sim card lapha ngithi ngizokulaya lokhu uMashego ngiyofona koze kuphela ibhetri. Wavelane uMashego nje wayicimela ifoni yakhe. Mengifonela umalume angitshela ukuthi hayi-ke chitha amanzi ayikho lenkukhu uphelile umshado wakho buya uze ekhaya. Imali yokugibela nginayo. Umalume kangifakela imali athi ngoba sekusebusuku manje ngcono uthola iB&B usala usulala lapho uvuke ekseni ubuye uze ekhaya uphelile lo mshado. Episode 6 uyalandela.